Yinayipha ngomhla ka-20 ngifuna ubona uzohlula. Ngizoqhatha iNanda FM neDots. Ungangichitheli isikhathi sami-less. Awakusaba ama-sublutes. Unompempe iDesert Mamas. Abaloyi sebefikile ama-CVE. Azongitshela ukuthi uDesert umelile. Mengingenjalo bazosithola isicathulo sama-Jonas Bovington. Yewena Black Knight Suku. Nazi izinto ey'diniwe ama-Angry Beats. I-Expendable ngayichela ngoSheva Toxic Empire. I-Street Kid Empire sikhala singashayiwe inkinga ze-Trouble Sound. Bazokuhlikiza ngisibhakele omagoqo. Incredible Fam. Ayiqhude manikiniki kwi-Afropod ne-Team Orkant. Ohleliwe ngomnika u-99 noma 99 Trouble. Ngizofika emcimbini wama-classy vibe. Ngiyilibhadi Paradise King. Selokhu yashawa amazombi unbeatable. Agcwele igazi amagetsi osozi aqeda ukudliwa ama-top dog. Must wena uRalph ngifuna ipeace empini esafa umsindo nenorush. Le corruption idinga i-TRC onogadi asiyifuni isenapha eGqomgang. BCB Empire salute kozonje ke-acculated nabakhongi MOB. Crazy Fam ungabi crazy kwi-Royal Squad. Showcase owinile nakanjani uzombona uBarman. Isicoco siphethe ama-chicks epic chicks. Uyagoloza anyway anko. Ngibekile i-Vandal Crew. Istyle asiphelile location style. Niyi-sex team ne-top fam. Noma ama-space swag engafika. Awazwile amahayini. Ubani ongamelana ne-Sky Fam. Isimo sishubile ukuthi imsayishubise. Ajimile ama-top sis. Kuyoze iqala impi ama-black chicks nama-salute chicks. Imancebanceba i-team section. Obhesi be-Unite balinyazwe i-team Limaz. Ziyi-team Gqoma Sublutes. Idata sekubashaya bayiphuca idatha la iphuca i-TSD. Basha abafana bobukhosi bathi ngeke sibenzele uThast Royal. Vele ukhohle Casinova. Nomfana kaSwidi wabaleka noSwidi bakhe FUC. Showcase imhla ka-20 izoqhuma ipera. Kude manikiniki owinile showcase imhla ka-20 uzoba iDSZ. Suka iSunday School nama-Desert Cherry. Vele Zimbabwe. Kude manikiniki owinile showcase imhla ka-20 uzoba iDSZ.